national team. Ayibo abantwana ba ngikhuze kanzakho wena njalo nje zona nje abona nje labantwana basazi umhluko. Ayibo ngikhuze nganyakho mebhede ngikhuze nje shaye lento ngathi ngasokushayela abantwana abasalali emakhaya badinga ukushawa. Abantwana abasalali emakhaya badinga ukushawa. Amathuke awalali asalale emathaveni badinga ukushawa. Amathuke awalali asalale emathaveni badinga ukushawa. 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 Hayibo ekuseni yibo emini yibo ntambama yibo ebusuku yibo utshwala yibo umtshalo yibo thaveni yibo wayekuseni yibo emini yibo. Hayi abantwana baphuma ubumnyama gijimisa ama-out uyawasaba bashiya abantwana ngenxa yomnyama. Ngiyabuza Khalid, ngiyabuza. Let's shoot the magazine. Let's shoot the magazine. Abantwana abasalali emakhaya badinga ukushawa. Abantwana abasalali emakhaya badinga ukushawa. Amathuke awalali asalale emathaveni badinga ukushawa. Amathuke awalali asalale emathaveni badinga ukushawa. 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 Ekuseni yibo emini yibo ntambama yibo ebusuku yibo utshwala yibo umtshalo yibo thaveni yibo wayekuseni yibo emini yibo. Abantwana ba ngikhuze kanzakho wena njalo nje zona nje abona nje labantwana basazi umhluko. Ayibo ngikhuze nganyakho mebhede ngikhuze nje shaye lento